Sibingelele abantu basemndeni. Sibingelele negama elihle leNkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Sibingelele nje kubo bonke abantu. Sibaphethe indaba ezimnandi. Sifikile kule ndawo silethe nje indaba ezimnandi abantu basemndeni. Amen. Indaba ukuthi abantu mangabe beyiletha kwaseNazarethi indaba eyidumayo. Kube sengathi indaba eyicacisayo. Sengathi esimbi. Kube sengathi bawuphethele izindaba uphethe isitho. Abantu abakuthandisisi bawuphethele izindaba. Kodwa manje into eyisimanga ukuthi izona indaba ezimpila. Isimanga ukuthi izona indaba umuntu angeke azaphile ngaphandle kwazo. Uyakhuluma ukuthi esathi umuntu phile ngesinkwa kuphela. Amazwi aphume emlonyeni kaNkulunkulu. Namhlanje sisazosho leyo message yokuthi umuntu ngeke aphile ngesinkwa kuphela. Amen. Kodwa umuntu uyophila ngawo wonke amazwi aphume emlonyeni kaNkulunkulu. Indaba iqala ngokuthi umuntu akholwe ukuthi ukhona uNkulunkulu. Sewafundiwe amavesi, sewafundiwe indaba ezimnandi. Nami sele laphayana endabeni incwadi yamaHebrews uchapter 11 verse 6 lithi iBhayibheli ku-impossible ukuthi simjabulise uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Singabantu siyaphila masisho sithi siyamjabulisa uNkulunkulu. Singabantu siyaphila masisho sithi nathi siyamthanda uNkulunkulu. Nathi siyasho sithi siyakhuleka kuNkulunkulu. Yingakho abanye bayilaleli lezi ndaba ngoba bayasho bathi hayi nathi siyathandaza. So sikuphi isidingo sokuthi silalela abantu abasezele baseyitradile. Lalela ngaphandle kokukholwa ku-impossible ukuthi umuntu athokozise uNkulunkulu. Ngoba lithi iBhayibheli oza kuNkulunkulu kumele akholwe ukuthi uNkulunkulu ukhona. Amen. Kunabantu abangakholwa nanokuthi uNkulunkulu ukhona. Sizileke kule ndawo sizobezela ukuthi nawe yazi ukuthi ukhona uNkulunkulu. Nawe abanabumdakho ukuthi ukhona uNkulunkulu sizothi ukhona. Abantu badaya sifunde uNkulunkulu wabelungu nabantu bakithi. Lalela nabantu bakithi noma abantu bakini nabo bayizidalwa kaNkulunkulu. Yingakho kubalulekile ukuthi umuntu akholwe ukuthi ukhona uNkulunkulu. Sonke siphuma kuNkulunkulu. Sonke sidalwe uNkulunkulu. Akekho vele wavela ngenxa yabantu bakubo. Uma ubuyele emuva kuhamba ubuyele emuva uphila kuNkulunkulu. Sonke sizidalwa zakhe. Sonke sadalwa nguye. Sonke sithandwe nguye. Inkinga yikho kuNkulunkulu ngisebantwini. Yingakho silapha sizomemezela lezi ndaba nasemndeni sizokhumbuza abantu ukuthi khona uNkulunkulu uyakuthanda ekudini usaphila. Yini sowuhambile emhlabeni ungamthandanga. Good Friday. Kuyilanga elihle. Sithi Good Friday ngoba kwafa inkosi. Ngalo lolu suku lolu khona inkosi yafe yabethelwe esiphambanweni. Khona igazi lakhe lachitheka. Khona lobuhlungu ngenxa yami nawe. Yonke lento eyenzeka 2000 years ago mina nawe sasingaphakabibikho engqondweni yakhe. Wayesazi ukuthi ngalesi sikhathi sika-2024 khona bayolizwa izwi lakhe. Khona bayophuma abesebenzile izwi lakhe bakhumbule ukuthi khona wale nemncane. Somemezela uJesu Kristu. Good Friday.
Friday sizokhumbuza abantu. Ilanga selajwayeleka kakhulu uGood Friday ngathi ilanga nje lokwenza amaphathi nakho konke. Lalela noma ngaze ngathi yibo leli langa lanamhlanje ngoba vele akekho yazi idate kodwa kubalulekile ukuphela walela emlilweni. Okubalulekile ukuthi wayifele izono zami nawe. Okubalulekile ukuthi weza elezanga ngokuthi ngizele isizwe sithile. Yebo wayibhathi inyama yamaJuda kodwa wayengazelanga amaJuda. Wayezela abantu bonke abaphakathi wayezele wonke umuntu ophilayo. Yingakho namhlanje sizobemezela uJesu Kristu. Sizozali kuye. Uthanda umuntu esesomzimba ohlangene nomphefumulo. Umfuna umuntu esaphila. Lalela ukuphenduka kula emhlabeni. Ukholwa kuJesu Kristu kula emhlabeni. Ngale kwethu nakukho ukuphenduka. Ngale kwethu nakekho oshumayelayo. Ngale kwethu nakekho ozokwamukela uJesu Kristu. Futhi noma ungazuthi ngcono kubuya sebafa ukazositshela ngaloNkulunkulu ngoba laba abaphilayo bamazela kude. Lalela nabo laba sebahamba ngebabuye. Uyazokutshela ngoJesu Kristu. uNkulunkulu usebenzisa izinto eziphilayo kuphela. Usebenzisa abantu abaphilayo ukukhuluma nabantu abaphilayo. Usebenzisa izinto eziphilayo. Angeke afuse sebepile ukuthi bazokhuluma nabaphilayo. Ngakho noma ngathi kholwa kubantu abangasekho wasting your time. Omunye umuntu angathi sebeqalile bayacela. Ayiqiniso kumele libe likhulunyiwe. Apho kumnandi ukuthi umuntu akuzobe ukuzonke nje ukuthi kuqiniso. Angeke kuze ngisho nanengelosi ibuye. Washumayela abantu khohlwa. Soze kuze kwenzeke. uNkulunkulu uyokhuluma ngomuntu. Usebenzisa yena ukukhuluma nabantu. Ngeke uJesu Kristu. Athi sasekhona. Ngale kwethuna akukho ukuphendula Ngosinda abakwaluvadlwana, ngosinda amagwana, bonke laba bathi bahamaqhawe, bonke laba bathi ayasifune yonke lento thina, ngeke size ngomfana uJesu Kristu, ngeke uphendula, kuvele ukuthi bafana, umuntu noNkulunkulu. Kathi sasekho awuzokwamukela uJesu Kristu. Kholi ithuba lisasekho. noNkulunkulu ngeke azokushumayeza. Mawakholwanga yithi sishumayela. Kusho ukuthi noma noNkulunkulu angeza kushumayeza. Sindi ngeke uzikholwe. Ngisho noma ungazuthi ngiyolalela dadeko okhuluma ingelosi. Obvious nayo noma ingafiki kushumayeze. Ukukholwa ngeke uzikholwe. Indaba kuwe umuntu wedwa. Jesu Kristu. Ngaphandle kokholwa ku-impossible ukujabulisa uNkulunkulu. Abeza kuNkulunkulu kufanele bakholwe. Kholwa ukuthi ukhona uNkulunkulu. Kholwa ukuthi wena udaliwe. Kholwa ukuthi isidalwa sikaNkulunkulu. Kholwa ukuthi njengoba ubufa up and down uNkulunkulu osakuphiphuma. Kholwa ukuthi awuyihambeli ngamandla akho. Kholwa ukuthi awuhambi ngamandla abakini abangasekho. Kodwa uhamba ngamandla kaNkulunkulu. Yakho indlela eyakubaba zikho yiningi. Leyo ndlela nguJesu Kristu. Simemezela ubuthi. Ewabethele ngaleli langa. Abakusilo leli langa kodwa wabethele. Igazi lakhe lathithela. Elithi malikhuluma iBhayibheli wayengenacala. Wayengenzanga lutho. Engqondweni yakhe kwakukhona abanecala. Phela baba namacala. Izofela bona. Ngoba ngibathandile. Bonke abanamacala. Namanje ngizobemezela umuntu ozazi ukuthi unecala. Zothoza kuNkulunkulu isikhathi sasekhona.
ukuzokhuluma nabantu abangcwele. Phela ngizelanga ukuzokhuluma mina sengiyimi, angizelanga ukuzokhuluma nomuntu ophephethi, kodwa ngizokhuluma nabantu aba-imperfect. Ngizokhuluma nezahluleki, ngizokulukulwazela izahluleki. Mawuzazi ukuthi isahluleki, laleli yodwa indlela woza kuJesu Kristu. Akazelanga abantu aba-perfect. Akazelanga abantu abakwazi ukwenza zonke izinto. Yelo Jesu wazela izahluleki ey'fana nami nawe. Ubizwa nami ngikhuluma kangaka ngakubona ukuthi ngiyisahluleki. Ebasembonile ukuthi ngiyisahluleki. Ngaqeda ngeza kuyena. Ende futhi ngiyakholwa ezami izono y'thethelele. Ngakho ngikwazi ukuthi ngimemeze. Ngizothi mangingathethelelwa ngedwa. Ngikholwa ngedwa. Masingakholwa sisodwa sabafundisi. Nawe. Amen. Hallelujah. Amen. Somemezela iy'ndaba ezimnandi. Kuyilanga le-Good Friday. Indaba lezi ezimnandi kodwa ziyaxaka lezi ndaba. Zithi zimnandi kodwa abantu abayifuni. Azikho indaba ezidlula lezi ndaba emhlabeni. Zingaba khona ezinye indaba kodwa zikho ezidlula lezi. Akekho umuntu oyoyiphilela yena. Sonke sidinga uNkulunkulu emhlabeni. Sonke sidinga uJesu Kristu. Sonke sidinga ukuthi sithi sisaphila simamkele ungaze kudlula isikhathi. Wayifanele uyibambezele. Wayifanele uphilele. Wayifanele uthi ngiyobona sengimdala. Omncane uthi ngiyobona noma ngabe sengimdala akhohlwe into eyodwa ukuthi anytime ngashaya. Omdala uthi mina sengimdala ngisakhoni lezi ndaba ezabantwana abancane. Lalela umuntu njalo excuse yohlalele excuse. Kodwa ubuzile lona izinto kaNkulunkulu. Uyobuzile, uyobekhulumile nawe ezindaba enkulu ukuyisele nabantu abazwile. Ngoba wena kosuzwile seyalazi iqiniso. Thina wethu umsebenzi sobe siwenzile. Indaba zobe yisele nawe. Kanti kuyoba buhlungu ukuthi kanti safika emndeni samemezela uJesu Kristu. Sabanga umsindo kangaka wena watholakala ungakholwanga. Akuyoba buhlungu. Futhi wena uyobe unebhadi. Ngithi mina akekho umuntu onebhadi njengomuntu ongafuni uNkulunkulu, especially uJesu Kristu. Lowo muntu unebhadi elifakile. Awukwazi ukuthi ungathi awufuni uNkulunkulu owadala wena. Ngoba lithi iBhayibheli konke kwadalwa ngaye. Uma ungawufuni uJesu Kristu, kusho ukuthi awufuni kwawena. Manje uma unebhadi enjalo ngoba ungayeThekwini, kefana ngeke ukwazi ukugeza lelo bhadi. Indaba isele kuwena, indaba isele nenhliziyo yakho. Kuwena ngaphakathi kuwena. Ukuthi wena uwedwa uthi ngiyamfuna uJesu Kristu. Somemezela indaba ezimnandi emndeni. Sokhuluma nawo wonke umuntu ne-voice lapho efinyelela khona. Ubona kwenziwe wonke nomsebenzi uconnectwe ne-speaker, amamayiki kubanga umsindo. Hayi ukuthi ukuthi uyayizwa le message. Hayi ukuthi kuyimistake ukuthi namhlanje uzwe le message. Kodwa ukuthi uNkulunkulu one day uyothi wezwa. Leli langa kahle kahle libekiwe against umuntu ongeke akholwe. Leli langa libekiwe against umuntu oyogcina engamukelanga uJesu Kristu. Ngoba uyothi uNkulunkulu uyakhumbula ngalelo langa. Bekubangela umsindo, bekhuluma iy'phika, bebhizi bekhuluma. Lalela kwakunesiba babekhuluma, babethulwe yini ukuvotela wena ukuthi buyisana noNkulunkulu isikhathi sasekhona. Nojesu enkhuluma uNkulunkulu, nojesu enkhuluma ngaye konke kwadalwa ngaye. uJesu Kristu weza emhlabeni wazofela izono zabo bonke abantu. Wathwala ipheni enzima kangaka uma ngabe kanti bekuncane bekumele sikusokolele.
ukuba i-punishment bekuyinto encane uJesu wayengekeze emhlabeni. Ukuba i-punishment bekuyinto ebekezelelekayo uJesu wayengekeze emhlabeni. Kodwa weza ngoba azi ukuthi i-punishment yokungakholwa it is so painful and inzima naphakade. Bonke abangeke baze bakhona baya kuyo leyo ndawo eyinzima naphakade eyikhala nokugeza ngamazinyo ashumayela ukuthi abantu mabaphuke. Kodwa nalelo qiniso kufanele ukuthi livele ukuthi ngaphandle kaJesu Kristu awunakho ukuphila kwendlu naphakade. Ngaphandle kaJesu Kristu ukuphila awunakho izulu namanje. Abanye abantu bacabanga ukuthi bayaphila. Hayi, awuphili uma uneJesu Kristu. Ubonakala kanjani ukuthi awuphili uma uneJesu Kristu? Ubonakala ngamafutha khona. Siyabona ukuthi lo akanayo uJesu Kristu futhi nawe uyayibona ukuthi akunayo uJesu Kristu. Ubona nezinto zenzayo nawe uyazenza futhi awuyithandi. Why ungabusani noNkulunkulu isikhathi sasekhona? Why fanele wenza izinto nawe ungayithandi? Uyazenza lezi zinto kodwa uyasho ukuthi ngiyithandi lento. Futhi sesibhokweni sasemhlabeni. Ngoba ukube bowungeke esibhokweni ngabe izinto oyithandayo. Ngabe izinto ezikujabulisayo. Ngabe wenza izinto ezihlala njalo ziletha ama-question mark empilweni yakho. Kodwa into eyenza ukuthi njalo ulokhu ukhala ubalisa ukomplena yingoba ukho kwi-position e-right noNkulunkulu. Sebekhulumile abafowethu lapha bekhuluma bethi bangenaNkulunkulu ngempela there is no rest in peace for wena. Yebo singabhala sithi rest in peace. Sifake i-tombstone enhle silethe bona nabafundisi njengoba beshumayela kangaka. Ucabanga wena ukuthi uma beshumayela kangaka labafundisi okuchaza ukuthi nawe babe bevulela indlela yokungena ezulwini. Kanti wena ngaleso sikhathi awusekho emhlabeni akuvulelwa indlela for wena. Ubayothi uma bebizwa nabafundisi kuyobe kushinyeyezwa bayobe besele emuva. Abayothi ngene nesifo sikazibanibani samthola uJesu Kristu. Kodwa wena ngaleso sikhathi ungamtholanga mangabe ukuthi ngeke umamukele usaphile emhlabeni. Lalela nje wena uyanenga uNkulunkulu ngale wethu nakuthi ukuphendula. Lawo mazwi ngathi singawasho njalo njalo ngoba abanye abantu bathi sobona ngale wethuna. Uyothi na usubona ngale wethuna ungazange waphenduka uyothi umcela futhi uNkulunkulu ucela umbisele emhlabeni ngiyophenduka. Ngobe kulethu ngaleso sikhathi. Kanti isikhathi bekuyibiselele manje usaphila usesela emhlabeni. Buyisana noNkulunkulu esikhathi sasekhona abantu basemndeni. Mina nginenhlanhla ngithandiwe. Neziphi ukube bethuke kwenye indawo balangazelela nelizwi kwezinye indawo. Ukube bethuke kwezinye indawo ngabe bayagijima beza kuJesu. Kodwa ngeke zithunywe sometimes lezipika uthole ukuthi ikhunywe ebantwini nje abamelele uNkulunkulu. Labo kuyibona abamfunayo uthola ukuthi kube kuphi nabo. Kodwa-ke ngiyazi ukuthi khona bezwayo abezwayo baphenduke. Mangabe uyoze uphenduke ubisanile uNkulunkulu obunenhlanhla. Hayi obunenhlanhla ezimangalisa. Woqala ukuphila lokhula emhlabeni. Uthi Jesu Kristu ngilethe ukuphila endiphile okuphuthumayo. Yoqala la emhlabeni lokuphila okuphuthumayo. Udlulela emhlabeni udlulele ngale kwethuna. Sesophila noNkulunkulu ephilele okuphuthumayo. Noma liphila lapha selingaphalwa lithi rest in peace. Ngempela libe elele ukuphumula. Abanye thonga rest in peace baphumulanga. Futhi uzibona ukuthi abaphumulanga. Nathi siyahlokhu siyakhona emathuneni sayobahlupha ukuthi baqhubeke bangaphumuli. Sithi sayokhuluma nabo. Sithi sayokhuluma inhlanhla kubo. Uyaziki inhlanhla ey'phethwe abantu.
sebephila noma sebefile inhlanhla ibunkulunkulu kuphela inhlanhla itholakala ngoJesu Kristu somemezela lezo indaba endeni sizokhumbuzana ukuthi woza buyisana noNkulunkulu isikhathi sasekhona ungalindi kuseceleni ungathi msasencane ngobona masengimdala ngenzeka kube isikhathi asekho ngenzeka kube lithathashaya ungathi ngobona 30 years ngoba ngenzeka kube sowusanele iphimani ungathi ngibona senginjanjani isikhathi iso lesimanje usaphila manje khona kuJesu Kristu don't waste your time endobuzile izwi likaNkulunkulu ezobekhulumile nawe ngiyamthanda-ke lo Nkulunkulu ngoba uma ngabe sekhulume kahle ukhuluma nawe ngisho noma ngabe kuthulele ukhuluma nawe usetoilet ukhuluma nawe uhleli wedwa ebelokhu ekukhumbuza ethi mina nguNkulunkulu kana ngisho umuntu esephuzile uthi futhi uma ngabe sephuze kahle ama-emotions abuye wonke akhumbule ukuthi isidalwa sikaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ayifaka lento kumuntu ukuthi umuntu kumele akholwe uNkulunkulu angakholwa kwezinye izinto abe somemezela lezi ndaba sothi thatha uJesu isikhathi sakhona sothi buyisana naye namhlanje sikhumbula lelo langa ukuthi igazi lakhe lachitheka elalizoklina izono zethu kosindaba yokhona uJesu Kristu lelagazi lachitheka lalizophethelela izono kodwa abantu abakholwayo ngoba ngaphandle kokholwa ku-impossible ukuthi uNkulunkulu ngakwenza kubo ngaphandle kokukholwa sozomjabulisa uNkulunkulu angabe mode kakhulu uNkulunkulu angibusise emndeni ningakhohlwa uJesu phambili umuntu ehambako